TikTok usenamile angazi noma mhlongo kube uSipesihle Zulu awusenapho wethu uzopisa mplathi kanje uzopisa Ineba okay nisondela lana uzongibukisa lo mbhemu wazwa muhle lo bhuti ungikhumbuza ibhinca lami kodwa balifune ekhaya bathi lisongiyetha webhinca lami ngeke lidlale webhinca lami ngeke lidlale webhinca lami webhinca lami webhinca lami ngeke lidlale uDisemba 24 siyobabona thina basithandayo uDisemba 24 siyobabona thina basithandayo mfowethu ubusuzwile na wena ubusuzwile na webhuti ubusuzwile na ubusuzwi kube nesibhicongo sengozi yothando lekuthela wayeko bheke enkanukweni kuthiwa kushayisene imali nesithandwa sami ungibona nje angisenamuntu ngoJune asazadla imali mbukele Perfect TV lapha emakhaya ngilimukela konke befinyelela khona igama uShepado amanqele ngitabuka le phansi kwahlabisa empembeni isigodi ngiyazi seniyezwa lapho ukuthi ho nali ibika lithi asazwadla imali namhlanje ngimphethe-ke la yena ndoda yangiphi ibika ethi asazwadla imali la kwi-Perfect TV yizo zothule ezoyibonayo yizo soyimemeza ku TikTok fokalanga mfowethu asimukele kwi-Perfect TV sibonge isikhathi sakho ukuthi usuphakathi hawu fomanqele aka sifikile nkosi yami sifikile siphakathi manje mfethu ngenikhonto angenzele yona sisegoli kodwa lethi izingisukele eMpumalanga yeza la yebo angithi sasikhulumile nkosi yami ukuthi noma kanjani before kuphela inyanga kaJanuary sobe sesonke hayi iqiniso nalo uyabona likhona nkosi yami yalwazi mfethu ugodide ngapha hamba kanjani kabuyanga umuntu engaphiki ukuthi wena lo sokumemeza ku TikTok ngendlela ohlonipha ngayo basuku ithule kakhulu igama uyibona kodwa emavidweni fokalanga mfowethu siyazi usanda endimena ona sikhathi esingakanani ufikile cha kunaso mfowethu isikhathi kodwa igama eselikhona lakho hawu ngathi usuye nenkunzi kanti nje awugazi nokuzenzela umsebenzi emihle ethandwa abantu yes mfowethu ya sona isikhathi asiside umuntu efikile ngafika mangaphosisi ngifike ngo2021 la efuna khona nje lapho kwaku December umuntu ekhipha ingoma yathi December 24 ayangasebenza ke yabona yayithi nje uDecember 24 siyobabona thina basithandayo uDecember 24 siyobabona thina basithandayo yabona kayangasebenza nje yabo umuntu wayengazi ukuthi kufuneka mangabe ekhipha umsebenzi efuneka ekuphi yabona wajabulela nje ukuthi hey ngisestudio ngikhiphile yabo kwaya ngokuya ke umuntu wakhula 2022 ngakhipha ialbum yathi Sibhicongo yayithi Sibhicongo lapha nje koJune yabo eyayithi wemfowethu ubusuzwile na wena ubusuzwile na webhuti ubusuzwile na ubusuzwi kube nesibhicongo sengozi yothando lekuthela wayeko bheke enkanukweni kuthiwa kushayisene imali nesithandwa sami ungibona nje angisenamuntu ngoJune izinto ongazaqala ukwenzeka mfowethu lapha ku September October ngikhipha ibhinca lami ngihamba nomzukulu ilapho ke izinto eqale khona ukwenzeka ke mfowethu nabantu abaningi bangazi ngayo ke leyo singile yini ungashayeli kusebenza namhlanje yini ungashayeli sibambelana ngophondo wemnganiso ndela lana uzongibukisa lo mbhemu wazwa muhle lo bhuti ungikhumbuza ibhinca lami kodwa balifune ekhaya bathi lisongiyetha
wepinqala mangeke dlale wepinqala mangeke dlale wepinqala wepinqala mangeke dlale yebo ayiyabona lafana ke Yeah, asekusho ukuthi mfethu ukhombisa ukuthi unyano nya ukhombisa ukugula kuyakhombisa ukuthi mawukhipha umsebenzi awujabuleli nje ukuthi uyokhipha kodwa uyakhombisa izinga lakho ukuthi lakhula lapho mfowethu kwase kukhona okuncane ukwazi ukuthi makuthe ukhipha umsebenzi ufune kungene kule minyango le nale minyango le nale minyango le kuze kube namhlanje ke ngiyabona ukuthi izinga ngathi lenyuka usuku nosuku mfowethu ngiyabona before sithi kufika lapho ngiyazi before khiphi ngo2022 yeah qala lapha into music ngoba uqala ngo2022 ngiyazi kunjalo mfowethu kade mhlawumbe wasufisa ucula ungakayi kodwa studio ubhale emapenini emaphepheni lapha emakhaya yeah mfowethu iqiniso lithi lento iqale sisebancane kunombuzo enginokubona lapha ko Facebook ko TikTok abantu bebuza ukuthi uNjabulo ngabe uzalwa uThokozani Langa yini lo mbuzo ngangawuphendula kweminye imisakazo engangibizwe kuyo ukuthi uThokozani Langa kimi ubaba omncane emndenini yes ubaba noma abasekhona basaphila kodwa ke usomnandi wesabeka ubaba omncane ekhaya impela egcekeni emndenini phela abantu bezwa nalelizwi leli yebo acha ingane yakho mina ngazi ukuqala nje ukukhipha utho ina ingane yaThokozani Langa uyabona ke kodwa ke phela akulona iphutha ngoba vele ubaba emndenini vele ubaba vele yes yebo shuthi ke obaba mabebuyile ke kudala eGoli mfowethu kwakuba nje ukuthi baphethe amakhasete futhi ke thina sasinedumela lokuthi ke ubaba uyacula ngo98 nje webona esakhiphe iqhunsumo edla uqhumukade wawubona ngo2000 lapho nje webo yonke leminyaka ethi mayibuyile usomnandi simbuke lapha ngapheshe sithi uyangempela umuntu oculayo elibona ama DVD hawo ama DVD balento yamanje ngisho mina amakhasete impela lapha nebona kuthiwa makubuyiwe ekhaya noma mhlawumbe kunento ekhona ekhaya wosima simbuke nje sibuke lo mlomo uthi yiyo lo mlomo okhala kwiredo uyabona yahamba lento mfowethu usho ukuthi nje yakhula la ngaphakathi kumuntu yes yakhula ngaphakathi ngikhumbula nje 2008 kune farewell esikoleni ekhiphe album mangaphosisi ngathi ayithi wawuthini usomnandi kune farewell ngathatha isiginci mina igogogo lesiginci lesi ngahlanganisa abafana amagidango abawu4 ngafonela yena ubaba omncane ngathi baba ngicela ukusebenzisa ingoma yakhe ethi amagoso nenye ethi amahlathi ngicela ukuthi ngizofika ngiperforme lapha ngathatha iCD ngafaka iCD nganika uDJ nganika uDJ hey wemfowethu yathi mayiqala ngithiwa are you ready for Njabulo Langa ezocula njengoba ubakho somnandi hey ngingena lapha abantu hayi kabantu ingane lezi phese ayazi udaba kwaqala lapho ke mfowethu ke shunje lento ya developer yaqala lapho into ezingane hawo ya developer iqhubeka njalo I know mfowethu ngisho lezi ingane angeke ukuyifewela phela izingane ezincane lezi mhlamba ababefunda o5 kanje ungaqhaziyeke so mfowethu ke ya developer lapho ke lento ukuthi umuntu webo uMaskandi ukhule kumuntu yeah kodwa ke kungenakho ukuthi ngelinye ilanga ngizoba umculi kaMaskandi mina nje bakithi impisa ayingazi ukuthi mina ngempisa eyithandela nje ukuthi ihlalele deskini ifundele yebo abakwazi ke abantu abaningi lokho ke okuyinto enhle ke ngami leyo bahlezi bayibona imemeza impisi bayijethi yo bayibona imemeza betshela ukuthi uyabona kusomnandi mfethu usomnandi khona nendima ayidlalile kuwe since ungenile emculweni cha mfowethu amancane ngabe nginamanga mfowethu ngabe nginamanga amakhulu usomnandi udlala indima enkulu kakhulu empilweni yami nokuthi nje okokuqala ngizoqala nje la ekutheni ukuthi kuze kuthiwa uNjabulo Langa uNjabulo Langa indodana kaSomnandi iqale lapho phela indaba yebo ukuthi abantu beqale benginake ngokusebenzisa igama likaSomnandi ukuthi indodana kaThokozani Langa yes so leyo nto ke yenza ukuthi abantu belethe attention kimi yeah number 2 uye ubaba omncane uThokozani obengicushise endaweni ukuthi no ndodana ngena
la kwenziwa kanje la kwenziwa kanje la kwenziwa kanje yes yeah yena njengomuntu osemkantshubovu namanje nje bengikhuluma naye before singene khona la uyabona seziningi izinto mina usuku nosuku ke yena uba umncane yabona ziningi izinto akayikhulumayo engikhulisa kuzo engidodisa cishe nani niyambona mayekhuluma ukuthi hayi khohlwa yabona uyabona cabanga ngathi nehlala naye kusuku nosuku ke uyabona ukuthi lo muntu ke mfethu njoya sisho ayimningi iminyaka ngenile kodwa indlela ongene ngayo kubantu kungathi hayi ufaka uThokozani Langa hayi ngoba entswempu hayi ngoba ecula ngempela ukuthi ingane yaThokozani Langa awuzobahlangabezana nalokho ukuthi hayi lofana connection angifuna uqamba manga angahlangabezani nakho ngicabanga ukuthi mhlawumbe into eyenza lokho ukuthi abantu ubaba omncane bambone kule album engigcina ukuyikhipha ngonyaka odlule yayithi All Days yes cishe bambone lapho kuyifeature should babona ukuthi hawu usondele kanti kade asondela kimi akusiyona into yamanje so mhlawumbe ingakho ke bengayisebenzisi kakhulu into kanjalo mfowami mfethu sibona unewele lakhe nihlukana leli wele leli umntakantuli utabuwayo mfethu kodwa umfowantuli phansi lethuleni ngabe mnambethu ngiyadubula ndoda kanti ikwala ikwala balewe kuseni ngapha empini yonke indawo la ko TikTok Aba TikTok balewe kuseni akulindo isikhathi mfethu uselapho ngiyazi njengomfowalo ngobucula nawu TikTok ngapha ubusy kakhulu unama million amaveda akhe ama million khombisa ukuthi unedumela udumo ke aluzi kamnandi iza ne pressure abanye bathi ngoba nje ukhiphe la EP oyishaya nomzukulu ifeature uzogqiba namgodi sekuningi sekufuna manje mawuhlele ekhaya ungahlali njengomfana nje wasekhaya sekufuna ukuswenka bekubona TikTok ziningi izinto elifika nazo manje unemali angithi ingekho mfowami ingekho uyabona nje abanje kusebusuku uyabona sigezile impela ikhona ke imali lo imali ikhona ke hayi mfowethu ngasho nje ngithi mfowethu udumo lihamba nenqinamba zalo okuyinto ke futhi engaqali ngathi eyaqala kusukela nje kudala impela udumo lihamba nenqinamba zalo kuyaye kube kuye ukuthi umuntu ke ureact kanjani ukuze ahlele njalo ehleze sibambile standard iziningi inkinga futhi efika nalo dumo kuzima ngisho ukuphuma ekhaya uthi uye plaza ungagezile yebo awukwazi ukuye drop ungagezile ngoba abantu bazokushutha bethi sowupophile yabo awukwazi ukuqhunyelwa yithayi ukhunyelwe yithayi bese uyehle uyashintsha ithayi abantu bazokushutha bethi buka ufelwe imoto bese khanda imoto yebo into nje uyabona yes mfethu lo mculo lo nenqinamba njengobusho sayibona lezo dumo ezomculo thina siba abaculi nanabalandeli khona kwenza ngala behind obona ngathi kuyawubulala umculo wena obona ukuthi ngathi umculo wethu awukusi phambili lokho isehlakalo kusokwenzeka kuwobona ukuthi mangalunga la emculweni ngabe umuntu ukuthi cha umbuzo onzima mfowami empeleni mfowethu zikhona inkinga ziningi kodwa ngicela ukuthi uyabona kwenzakalani manje uyabona ku social media yonke indawo kodwa ngicela ukuthi ngingaphawuli ivale mfana leyo ayikho ngangami ngoba ngizothi ngiyaphawula kuthiwa lo uyini yabo uyakwazi nje mfowethu uyakwazi impela akusho wena kusho mina ukuthi njengoqhawe lami yawubulala umculo lona ngenze ukuthi nawe ubunolunye okufihlile yabo ongafuni ukuveza mina esingami ngithi leso mina ngibona ngathi yabo le ndaba ezikipa yawubulala umculo kodwa umfowala ngunokwakhe akugodlile ngiyakurespecta lokho ke nombaleka nje akunankingi cha mfowethu cha khona ukuthi ngiyabaleka ukuthi nami seziningi izinto mfowethu uyabona nje manje sothi masiqede ukwenza le video kusasa kuseni ngizobe ngiku front page ephepha yabo kuthi umfowala ngikhulume wathi ekubeni kade ngingahlosile ukukhuluma kanjalo and futhi usakha igama uyakubona
angifuni nami kungathi manje bangilanda abantu la ngizobabulala ngathi manje ngifuna ukutrenda ngabantu ngifuna kanjani mfethu khona mina isikhathi esiningi ke ngiyanokuhlala nabaculi abasafika igenge nje vele seyouth mina ngiyaba nebhadi ukuthi ngibhimbi ngangazama ngisho ukucula kodwa ngihlezi ngisho ukuthi uyabona imculo yamaskandi imahla amantombazana ngeke ngiqamba ma futhi mangingama lapha e-stage mina mfethu ngawaqeda wena hayi kwala khona i-talent alikho ngibuka nje uba mfethu ugeze ngisho ebusuku 10 manje ugezile mfethu ingane zinjani uyiphosa mfethu hayi awubuze nanga umfowethu hayi umfowethu azange acule musumqhatha nabantu kodwa makuvela yena abantu bethi asazi wadla imali angithi welele makuvela mina ngithiwa asazi wadla imali uyabo manje kahle kahle mawubona yena ubona mina nami mawubona mina ubona yena wenzanani kwalanga lapho ku TikTok yabona kule nto amantombazane kusala ukuzazi ukuthi wena ufunana ungcono ngibona akhona shuthi nawe usugadleze pho ahade uqaleni into wa TikTok iyafakana bantwini yabona once video nje eshawa 20k wama likes ama views usudumile ama celebrate o TikTok hey yike etshena nje ngoba manje hayi yazi yabona ama celebrate hayi ulikhona hayi manje ngalo 20 ban likes vele yabo nje umuntu wesilisa ugezile vele abantu abaningi abazolike abantu besifazana agcini lapho inbox yangena futhi inbox yangena vele omunye vele ngenamba ngeke phela ngabe utheniwe nawe uthi uzoyisebenzisa angithi thiwa ukukhulunywa nguwe ushiwe yena shuthi lezi zinto za inbox ziyenzeka okwenza ngaleft kwenza nga right la inbox kuyenzeka yikho ngithi basayidi nonke okay sele ukuthi umuntu uyazazi nokuthi yena ufunani uyazazi wena uyazazi ufunani mama mfethu ayivale empala le TikTok hey kodwa singasho ukuthi uTikTok ulakhile igama lakho cha mfethu angifuni uqamba manga uyabona uTikTok unjabulo la ngabantu abaningi bayamazi TikTok ngiyakubona lokho komculo khona kungakhile ngokwebhinqa lami yes kodwa uTikTok ungakhile ngokuthi asazi wadla imali ngicawuthi lona temehlwane sonyana emfowethu cha nami ngiyakufakazela ngoba yonke indawo ubuzwa abantu bethi asazi uyabona umngani wami kumandla lapha emabhozeni ubona ebevele ethi yena uma sihamba ngemoto evele evula iwindi la ngemuva uyabo ehamba etshela abantu ethi asazi uzozwa abantu laba ngemoto ethi asazi wadla imali ngakubona ungena omunye umcimbi mfowethu ungena nje stage wathi asazi wadla imali ngavela ngabona inkundla ephakama yonke ngathi wemalo hey angabona hayi but abantu bayakuthanda bagcina ukuthanda ku TikTok nangampela mase bekubona bakukhombisa uthando lwangampela mfowethu cha ngeke lokho kusho lukhulu kakhulu kimi kusho lukhulu kakhulu uTikTok nje impela ngiyawubonga iyona manje esingathi i-social network sinjalo isilunga ngithi impela iyona esingathi i-social network enamandla kakhulu manje uTikTok phela nje abaculi ngiyabakhuthaza nami ukuthi beqinise kakhulu lapha ku TikTok lapha ku TikTok abaqinise kakhulu ku TikTok ziyabuya ku TikTok ziyabuya ku TikTok now sefuna udownload TikTok qinisa kakhulu lapha ku TikTok manqaba angizongena khona lapha mfethu 2024 so January siyazi ukuthi ugcine last year ukuthi kancane kancane nawo unyaka uqalile mfethu silindeleni mfowami uyabona nje obasifika manje uyasibona ukuthi engathi siqale emanzini asiqala ngemanzini besilapha emabhozeni yes sihleli nomfowethu uMandla cishe abaningi bamazi lo owarecorda eParis cishe mhlawumbe lihlele kubani mangaphosisi 15 million noma ku 14 ilapho kodwa besihleli nayo le yanqwele lapha isizama ukuthi amadoda yabo kulonyaka kufuneka niphume kanje into ke vele besenhlizweni yami yes akhona ukuthi mhlambe
ngizoshintsha isitayela lesi abantu abangazi ngazo or mhlawumbe igama ngizolishintsha igama ngizoba uNjabulo Langa kodwa ayikho into emnandi ongeke ngayithola phakathi isitayela lesasekhaya uzosithola ofuna isitayela sasekhaya uzosithola ofuna ushuni wamanje ushuni wenkani wamanje uzosithola yabo ofuna iphimbo kanjabulo Langa iqhamuka ngathi ibhofa uzozwa kulonyaka so nje inkulu into ezayo kulonyaka bafowethu angifuni ukuqamba manga konakele kakhulu manje ungasitshela kuma fixtures uthi ufethu ubani khuluma mfowethu Ntolo uthini ngibantshela noma wena Zocabanga wena cha mfowethu kuma feature uyazi ke kuthiwa uma uye empini abantu abatshela ukuthi uzoqhamuka ngamapha ama-engela kodwa bona sengikhulumile nabo noma ifoni yami ngayithatha lapha upheje uzobona ukuthi lo sengikhulumile naye nalo sengikhulumile naye mhlawumbe ngingazi wena yes kodwa abantu bayobona mhla ngikhipha uhlu lwabantu abakhona so nayo inyanga ukuthi mhlawumbe ubuthanda ukukhipha ngaso yazi into zenzeka ishintsha phela ngisho ngathi mhlawumbe inyanga le yego hayi leyo vela adwa nawe nje sakubona ukuthi TikTok uphakama kangaka mfowethu mina ube yazi ukuthi mina ngumzalwane mfowethu yabona ekhaya siyayikhonzela nami ngiyakhonza ngumzalwane nje ngithanda uJesu mfowethu ayosabisa abanye awu mfowethu hayi ayikholwa le mfowethu ngithanda uJesu mina mfowethu noma ungangibeka lapha njengamanje ukuthi angishumayela ngizokushumayelela nje uyabona inyanga khona ezophuma ngayo inyanga mfowethu ubufisa siyazi njengoba ngisho ukuthi kuyenzeka ukuthi uyafika lapha komandla nayo senequeue engaka usebenza nabanye abantu ama-data sayashintsha inyanga yona noma ngakayibeki kodwa ngizothi ngale kwaGood futhi before kuJuly yes kodwa nje ngale kwaGood khona sho nje mazithi ngale kwaGood usungamlindela umfokalanga lapha wala usungamlindela enkundleni zokuxhumana la futhi isazokhala kakhulu hayi kancane mfethu khona into ehlezi isho abantu abacula abasebasha umasikando wesimanje wonke usucula ngothando kuthini owakho lapho ukuphawula kuleyo ndawo ukuthi wonke umuntu manje usecula ngothando ngabe into right le mhlawumbe ungathi uku right ngoba lathengisa abona basha ama-million 2 ngathi kuyabheda because sengiyazi mina mangilalela uNjabulo ngizofica ezothanda mangilalela uGodid ngifica ezothanda kodwa kuthi angeke ngithi kuyabheda mfowethu umuntu nomuntu uba nento shuthi yena emlaphayo noma akakholelwa kuyo kakhulu yes njoba nawe una into okholelwa kuyo kakhulu so mhlawumbe umvuka nangu umvuka Ntuli mayithena ukholelwa uthandweni kakhulu ngizoqala kusela mfowethu nangu ubaba uRingo Madlingozi uRingo Madlingozi mawumfaka kusuka ku track 1 kuya ku10 11 12 ngothola uthando uyabona akukhona ukuthi ku wrong yeah kodwa shuthi yena ukholelwa kakhulu othandweni uyabona kamsebenzela yamsebenzela lento yothando mangilalela umfokalanga ngificani phakathi mina ezothando malalela umfokalanga mfowethu ufica amajongo impisi impisi zixakekile impisi ufica amajongo impisi zixakekile impisi zifuna ukuqonywa emakhaya thina sisuka emakhaya mfowethu oLundi yeah so impilo yokushela siyayazi impilo yokuthi ubona intombazane awukhona ukulala ebusuku uyayazi yabo impilo yokuthi ubuyishela intombi ayangaqoma yaqoma omunye siyayazi so mawufika umfokalanga uzoyifica ingoma ekanjalo yeah futhi uzoyifica futhi ingoma efaka umuntu enkonzweni yabo ukuthi umuntu impilo yakhe ayiqonde uzoyifica futhi ingoma ejabulisa nje abantu ukuthi abantu abajabule mfethu kumfokalanga futhi uzoyifica ingoma emkhuthaza umuntu ukuthi akavuke ekseni ayomaketha ayofuna umsebenzi hayi shothi ibondile futhi kuboshelwe akuboshelwe kakhulu futhi mfethu emva mfethu angiqale nje ngokubonga isikhathi senu ukuthi noma isikhathi besingavumi yeah mfethu nisuke estudio ngabe nikhathe family nolala nathi
sodlula kuwe lapho manqele. Yeah. Wanje ukuthi uhlonipha kwenu ngiyafisa nabanye abaculi ngathi bangahlonipha njengani. Yeah. Ayibona into esiyenzayo namagalelo ethu uthi khona into esile bafethu labafana abayenzayo yabo. Yeah. Siyabonga kakhulu ngalokho bafethu. Awakho okugcina unjabulo langa bathandi bamaskando ngathini ubathembisana futhi. Awama ogcina mfowethu ngithi ye asazi wadla imali. Noba mfowethu ngiyabonga kakhulu uthando lwenu. Lukhulu kakhulu kimi luyangimangalisa. Namhlanje nami ngumuntu ebantwini kungenxa yenu. Ngiyathemba bafowethu ukuthi sisaya kude ngokubambisana nje. Lapho nami ngumuntu njengabantu lapho engishelela khona ningiqondise endleleni kodwa ke umntwana akabulawe ekhaya. Umntwana uyashaya ngoswazi abuyele endleleni. So nami bafowethu ngincike nje kakhulu kini ningikhuze lapha engibheda khona sesaya kude nani. Kodid now ama 20k likes. 20k likes. No ngithi nje bafowethu uGodide lo umfowantuli Godide oyimele. Cha mina ngidumile ngiyaziwa bafowethu. Ngithi nje nawo amabhiya. Kusho ukuthini lokho? Amabhiya noma Amabhiya. ezena amabhiya. No. So sebamba amabhiya lapha nePS no. Zingaphuzi ngadlili. Yeah. Izobhabhaza. Bafowethu hayi. Azoshaya. Iphile nje nibe right. Singambona uGodide ecula leli langa. Hayi lutho. Ngeke. Akakwazi ngisho ukukhipha izwi. Asibona umuntu efika la uSwenka ngokuhamba kwesikhathi siyacula omunye efike mhlawumbe ezenzele into enzani ukuthi siyacula ngeke uGodide. Hayi bazobe beyiwashela imali la mina cha ngicula. Hayi yakuzwa fa Godide. Bafethu lena ayibalekelwa before sivale sine quiz esidlalayo. Ayibalekelwa ade ubaleka la. Bayasho nje lapho uthi akabaleka wambona ememeza ku TikTok. Ungathi mhlawumbe unesibindi mambuka kanti Kanti igwala. Khetha one umculi aba 2. Yes. Wenzanga impela. Yebo kunjalo nje. Bathanda bonke nje mina. Akwenzeki kanjalo. Ikai quiz le for the sake of a game. Or for the sake of a game. Yebo. Hayi ukuthi bangikhetha uthi Ba understand abalandela ngithi ukuthi ba understand bayazi futhi. Abonge understand lo zobeqala ukubuka la. Ozwe nje ngwempu ukuthi hawu uyamnyanya wena uGodide obungamkhethanga. Cha ayikho personal. Mhlawumbe njengesigunku nje. Sidlala isigunku thina ekhaya ukuthi Mamithisana. Kuthiwa yi. Sesingaqala ngithi. Nomlabalaba nomzulu. Abafowethu bonke nje lapho. Nepha ngikhetha amasibongo futhi abalundi nje. Abafowethu. Hawu. Sekufuna ngithini ke manje? Phela ulundi lolo. Amahlabathi lawo. Bakhetha wonke. Hawu phela obvious lapho. Nginomphako nomfoka Msezana. Hawu wemadoda wenzani phela? Futhi ngekhethelana. Wenzani phela? Hawu. Wenzani phela ngoba phela nginomenzi noDumahle. Madoda. Cha mfowethu kahle ngoba ngibaleke uyabona. Wenzani? Bonke laba abafowethu. Akekho umuntu. Kodwa ke mhlambe ke ngingamkhethanga angabona ngathi mhlambe nginenkinga naye, anginankinga naye. Uchazile wathi game mfowethu. Cha anginankinga naye mfowethu. Awunike uduma kahle. iChiefs, iPirates. Hawu obvious phela. Ezemnyama. Ezimnyama. Athi wena support Chiefs ubaleka ubushawa kakhulu. Sine goal neTheku. Hawu mfowethu idudu isegoli. Igoli nje uyasibona na ukuthi masehlile siligoli. Imicimbi kuphi? Kambe. Kambe. Sesoyenza nathi ngapha egoli nje. Sesoyenza. Ikhona yini imzansi experience lapho. Nongelo ngizwe ethi ngathi uza la egoli manje. Ashisi kuyabalance ke manje. Kuzobalance phela manje. Sekhona neOrlando. IOrlando yabona. Imicimbi yabo mningi nje kakhulu. Kuyazwakala. Sesiyaphuma kuleyo manje. Then ngizobe amantombazana u2.
either smash or pass, you choose. Ukusmasha yini ke ukuthinta? Smash uthi cha le. Cha impela impisi ayibuzwe impisi. Awayipass impisi. Ayipass. Ayi. Ngizobeka u2. Ukuthi yipho ongesmasha yipho ongespass. Nayo futhi lonto wazama mayibuka hayi uthi uyayinyanya. Mhlawumbe ungayishaya uthe pass ngoba igame. Mfowethu ngiyasonta mina. Okay. Ukuthi amen ngoba uyasonta ke. SinoBoyti nomini Dlamini. Mathotha. Impisi yabazi laba bantu. Bani Boyti. Elezi impisi lezi ilokho eyibaleke ilokho eqaba manga la. Impisi ayibazi laba. Ayibazi laba bantu la. Uno TikTok usenamile. Angazi noma mhlongo. Kube uSipesihle Zulu. Awusenapho wethu. Uzompisa mnandi kanje. Uzompisa mnandi. Ineba. Okay mafethu. Hayi asivali asiqhubeka kakhulu. Hey mfowethu wena onakasalisa wena. Mafethu yathemba ukuthi enjoy interview lapha emakhaya. Mfowalanga uthi nje after good yadedela ngicela support bafethu mase khiphile futhi ngizomtshena sambe somstreamer niyazi umuntu music ngendawo erathi ubhekwapi balandele emapage nabo ku Facebook TikTok ugqilaza kakhulu uzombona neskipe esele nje ngase garage wemalo asazo wadla imali izwini ungena sithi njani thina nesithanda pa ivale mfana